kunomuntu othi yena kade ezihamba izinyanga usezuyazithuka izinyanga ukuthi ayikho indaba yezinyanga ngoba yena kade zazimgeza akhokhe kungenzeka imehluko. Inkinga yakhe uyagezwa kanti kudinga ukuthi mhlawumbe ahambe ekhaya ayobonga akakaza bonga kubantu abadala. Abantu abadala bayamvikela bamenzela izinto ezinhle. Abantu abadala bayamkhanyisela omunye ufundile baba naye funda. Uma eseqedile ngababikela ukuthi useqedile ukufunda usiyacela ke manje bamupha umsebenzi aye kubantu abazomgeza kanti yena bekufuna athole lolo lwazi lokuthi njengoba wena usuqedile ukufunda hamba kuyobikela abantu abadala ukuthi usuqedile ukufunda usucela bakupha umsebenzi ngoba yonke inhlanhla yomuntu ikubantu abadala. Newethu umuntu ekufanele asebenzise umuthi umuntu isidalwa sakhe okanye ithongo lakhe eliwuthandayo umuthi. Kunomuntu umnewethu othola ukuthi uyazikhethela yena okokuthi mina ngifuna ukusebenzisa umuthi mhlawumbe omunye ubuka inkolo akholwa kuyona ezintshumayelo ezishunyayelwayo enkolweni ukuthi uma uyilunga lalebandla akufanele usebenzise umuthi kanti isidalo esikuyena noma ithongo elikuyena lona lifuna ukuxazululelwa inkinga ngomuthi engaphili ngunaphakade. Kunezinto omnewethu eziwukumphakamisa umuntu la kusuke sekubandakanya khona izinto ezithile mhlambe nezilwane ekuyizona ezizokwazi ukuthi zidlale indima ekuyizona ezizokwazi ukuthi zibambe iqhaza lethongo ekutheni umuntu zimkhanyisele. Ngenkathi umlungu ethi hey uthola ukuthi akulona ithongo inyanga ikusebenzile yakushaya inhlanga ezithile zokuthi iqama inhlanhla leyo oyakhelwe inyanga inyoka wathinta umuthi sesiyabaleka manje sithi hayi isithwalo. Uyazi ukuthi inyoka yesithwalo akuyona inyoka le wena oyaziyo eyimvelo kaNkulunkulu kodwa inyoka yokwakhiwa. Manje mawukhuluma wena inyoka eyakhiwe ngamakhuba lathile ngemithi ethile inyanga zokutshela mhlawumbe ungathola inyanga eyokwazi ukuvulela leso sifuba ukuthi ngeke bakutshele ngoba phela inyanga lezo zinto bayazigodla. Angibingelele phinde nginamukele eMakhaya TV bafethu kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuba nani kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi nichithe isikhathi senu kanye nedatha lenu nibuke lo mbukiso bhanyabhanya wasemakhaya njengoba kusho kwethu usiMakhaya TV niyazi siyikhaya ngani na siyikhaya ngokuthi fanele sixoxe khulume ngayo yonke into eyenzakalayo ngaphansi kwekhaya ekhaya kuyikuphi na okusemhlabeni ukuthi kungabi no-anti kungabi nomalume kungabi nomshana kungabi nomzala othebhekane nesimo bebethi ngesingisi is going through a lot going through a lot yedwa umuntu ezevuke kusasa kuthiwa umuntu uyihengile ngani na ayisekho lento ukuthi okuhluka amadoda kuyabikwa ayisekho lento ekuthiwa injobe enhle iyayithungelwe ebandla konke kuye kukhulunywe kodwa mase sesithola abantu bethatha inqomo bebodwa iMakhaya TV na ilisana nalokho ithi wonke umuntu onenkinga akayikhulumi ingakho namhlanje nginethulela impunga yesintu umbhali weincwadi eziseqophelene phezulu osebhala incwadi ke ngingabala kuze kuphela imini enye yazo nje ithi isintu sethu amava ahlabahla ahlohlosile uyokhulu uzukhokhobe indlela yesintu kanye nezinye abanye abanike bayamazi emsakazweni emkhulu engeke ngiyibale yala eSouth Africa engaphansi kwa SABC nenye eyimele ingakho nathi kuyintokozo namhlanje ukuthi simphathe la kuMakhaya TV naye ekezosicobelela ngolwazi ngoba ngeke ngithi masena abantu abanjengempunga yesintu sineyinqolobane zolwazi eziphilayo akwazi ukuthi bethi bekhona abantu abakanje abangasisiza kwezinye izinto ezithinta ukukhula nempilo yangaphansi komuntu omnyama waseAfrika ikakhulukazi basizwe samaZulu sithule nje singabameme eMakhaya TV ukuthi nabo bezoseluleka ngempilo mpunga yesintu sikubingelele siphinde sikwamukela. Mnewethu angibingelele umhlaba wonke ngibabingelele bonke ababukeli be-channel enkulu eMakhaya TV endaweni zonke la ufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe impunga yesintu ke le ingwe ehamba namabhubesi. Awu ingwe ehamba namabhubesi omunye umuntu uzofisa ukuthi sazi ukuthi ingwe ihamba namabhubesi suwe sekwenze njani. Mnewethu kusho ukuthi njengoba mina ngiyimpunga yesintu ngihamba namakhehla lamakhehla engihamba nawo athi wona amabhubesi ngesizathu sokuthi angamakhosi abesethi ke wena ukwazi ukuba ibhubesi wena uyingwe kodwa ehamba nathi thina amabhubesi iwona ngetho ukuthi mina kushuthi ezilwaneni ngifanisa nengwe wona amabhubesi ngoba amakhosi
Shothi ukuhluleka empilweni into encane la kuwe. Hayi mina lutho mina into mnewethu mangithi ngiyayenza ngisuke ngizoyenza leyo nto. Ey ngiyakuzwa Mpunga kuningi engingaqala ngakho. Kuningi futhi engakusho kodwa mangathi umuntu ethi akayichaza ukuthi impunga ngabe abaningi bayakwazi yikho ngeke ngiloko ngithi uzalelwephi usumdala ku YouTube abantu abafuna lolo lwazi bengayobuka kwimpunga yesintu sizoyikha phezulu ngoba inhloso yale video ukuthi sikhulise umuntu ngokwezimo ezenzakala manje ukuthi ngifuna umuntu esekhaya acacisele ukuthi masikhuluma nempunga sikhuluma nomelaphi indabuko sikhuluma neNazaretha sikhuluma neNjula Chopho usolwazi i-philosophy yini ngesi i-philosopher yesintu ngabe sikhuluma nobani masikhuluma nompunga mnewethu masikhuluma ngempunga yesintu sikhuluma ngempunga yesintu sikhuluma ngenyanga elapha ngolwazi ezinye inyanga zilapha ngamakhaya impunga yesintu ilapha kakhulu abantu ngolwazi ibacobelela ngolwazi impunga yesintu uma ufika kuyona usuke ungezuthola imithi ethile kodwa into osuke uzoyithola ulwazi impunga yesintu makufika umuntu kuyona ezohlala phansi nayo ngokwesiphiwo esiphiwa amakhehla ifika ibuke emsamo okokuthi emsamo wakho ngabe kuqondile yini esibongweni sakho wena osisebenzisayo ngabe kuqondile yini impunga yesintu kululeka kanjalo mnewethu ibuka ngokwasethongweni ngoba yonke into yomuntu iphethwe yithongo uyabona noma uhamba mnewethu uye enyangeni uyofuna usizo kodwa ekugcineni inhlanhla usuke uzoyithola ethongweni usuke ungeke uyithole kumuthi owunikezwa inyanga kodwa umuthi owunikezwa inyanga ugeza wena kusuke lezi zinto ezivimba ithongo lakho ukuthi likukhanyisele ingakho ke imphelandaba impunga yesintu ikwelapha ngolwazi ikutshela ukuthi njengoba wena ungabikiwe kodwa ukhala ngokuthi into zakhe azikhanye uyacela kubantu abadala bazothi bapha bani ungabikiwe wena hamba uye ekhaya bafike bakubike kusuthi mangiyibona ngiyinsizwa yakwethu kwangobe yasukuthi ngixakekile ngizizwa ngathi ngidinga ukuxazulula inkinga engibhekane nazo ngamakhambi esintu omunye umuntu engangi-advise ukuthi angiqale kwimpunga ezothi masingibhekele ingiyo nayo ingiluleke ukuthi lento ngabe iyawudinga umuthi noma idinga ukuthi uyohlaba imbuzi noma uyohlaba inkukhu noma uyoshweleza noma idinga amakhandlela noma ahamba emfuleni noma entabeni muhle kakhulu lo mbuzo mnewethu yabona kunomuntu othi yena kade ezihamba izinyanga usezuyazithuka izinyanga ukuthi ayikho indaba yezinyanga ngoba yena kade zazimgeza akhokhe kungenzeka imehluko inkinga yakhe uyagezwa kanti kudinga ukuthi mhlawumbe ahamba ekhaya ayobonga akakaza bonga kubantu abadala bayamvikela bamenzela izinto ezinhle abantu abadala bayamkhanyisela omunye ufundile baba naye funda uma seqedilwa ngababikelo ukuthi useqedile ukufunda usiyacela ke manje bamupha umsebenzi aye kubantu abazomgeza kanti bekufuna athole lolo lwazi lokuthi njengoba wena usuqedile ukufunda hamba kuyobikela abantu abadala ukuthi usuqedile ukufunda usucela bakupha umsebenzi ngoba yonke inhlanhla yomuntu ikubantu abadala bengisathi ke ngisizoza lapho ukuthi abantu abadala umuthi inkolelo kuningi amasonto kuyahambiselana kuya ngokuthi umuntu uye kubike kanjani umbuzo engizoba nawo nje ngibuza umbuzo oqala nqa umuntu onjani ufanele asebenzise umuthi newethu umuntu ekufanele asebenzise umuthi umuntu isidalwa sakhe okanye ithongo lakhe eliwuthandayo umuthi kunomuntu mnewethu othola ukuthi uyazikhethela yena okokuthi mina ngifuna ukusebenzisa umuthi mhlawumbe omunye ubuka inkolo akholwa kuyona ezintshumayelo ezishunyayelwayo enkolweni ukuthi uma uyilunga lale bandla akufanele usebenzise umuthi kanti isidalo esikuyena noma ithongo elikuyena lona lifuna ukuxazululela inkinga ngomuthi awukwazi ukuzikhethela ukuthi wena ufuna ukusebenzisa amanzi ngoba nakuzwe esontweni ukuthi kuthiwa kusetshenziswa amanzi ekubeni ithongo elikuwena lona lifuna ukuthi ligezwe ngomuthi awukwazi futhi ukusebenzisa umuthi wena ngoba nakuthandwa wena izithunywa nezidalwa namathongo akuwena ukuthi wona ufuna amanzi umuthi mnewethu usetshenziswa umuntu ithongo lakhe elithandayo ukuthi awusebenzise ngiyaphila emhlabeni ngigraduate noma ngiqeda kwenza ucode 14 noma ngithi ngivive ngasiphi isikhathi ngiqeda kwenza
i-level ephezulu yokuba i-security. Ngiqeda kwenza uCode 14 no Dangerous Good, ngiqeda kwenza ibhola making, kodwa umsebenzi angiwutholi. Nanga umngani wami uyangitshela ukuthi hayi mina ngaya kwinyanga usibanibani, inyanga impunga yesintu. Yafika nginikeza inye igqaba, yangihlaba kabili kathathu la, yathi mangifika umlungu umbuke emehlweni ngimtshela ngifuna umsebenzi. Ngafike ngabuya nawo sekuthiwa aqashwe efemini. Umuntu ezenza isibonelo ethi mina security la ngijikisa, kubhaliwe ukuthi no job, kwaqhamuka umlungu wathi wait woza la mfoka ngobese ngaqashwa. Sengiyezwa mina abangani bami bangenile emsebenzini, nomunye walayela omunye bawuthola umsebenzi ngokuthi balanda umuthi kwinyanga usibanibani. Ngenze njani mina? Ngizokwazi ngani ukuthi umuthi ungifanele noma ungifanele? Ngiyababona nabo abanye bayawina ngomuthi. Muhle kakhulu umnotho lombuzo, kodwa engifisa ukuthi ngicacise kubantu ukuthi kunenhlanhla yethongo. Inhlanhla yethongo ephila ingunaphakade. Kube khona inhlanhla yokwenziwa wenzelwa inyanga engaphili ngunaphakade. Kunezinto mnewethu eziwukumphakamisa umuntu la kusuke sekubandakanya khona izinto ezithile mhlambe nezilwane ekuyizona ezizokwazi ukuthi zidlale indima, ekuyizona ezizokwazi ukuthi zibambe iqhaza lethongo ekutheni umuntu zimkhanyisele. Ngenkathi umlungu ethi hey, uthola ukuthi akulona ithongo, inyanga ikusebenzile yakushaya inhlanga ezithile zokuthi iqama. Inhlanhla leyo oyakhelwe inyanga engeke futhi iphile isikhathi eside, ngoba umuthi mnewethu uyaphela egazini. Ingakho umuntu uthola ukuthi kuthiwa hey wayengeveni ukuthi wayekade ethwele, kanti hayi ngoba wayethwele babekade bemphakamisile. Lento abamphakamise ngayo yagcina isiphela. Uma lo muntu ezohamba enyangeni iye komsebenza, imkhandela inhlanhla uyikhandelwe yiyona, akuyona inhlanhla yethongo, kodwa inhlanhla inikezwe inyanga. Ziyenzeka ngempela izinto ezifana nalezo. Zikhona inyanga ezikwazi ukuthi zikwenzele inhlanhla, zikushaye inhlanga zenhlanhla, uyabona. Kodwa nakhona asikubeke ukuthi akubona bonke abantu amathongo abo angavuma ukuthi leyo nhlanhla inikezwa yithongo ikwazi ukusebenza, ngoba ithongo lakhe lifuna lona ukuzibona lona linamandla phezukwakhe. Abantu abaningi umuthi mnewethu awubasebenzeli ngoba basuke bakhohlwe yithongo ukucela kulona linako konke, bangethembeki emathongweni abo. Ngoba mnewethu imali mawunayo eyethongo, uma uzothola umsebenzi kufuna ubeke izidingo zethongo phambili, ukuthi ithongo lami ngolenzela ukuthi uma ungeke ukwenze lokho abantu abadala bayovala yonke into, noma ungahamba uye enyangeni ekwazi ukubaphakamisa abantu. Kodwa uma kuwukuthi wena izifiso zakho namaphupho akuncikile kulento obona abayifunayo, bazokuvala. Engisho ukuthi ke mnewethu umuntu nomuntu osezwile ukuthi ikhona inyanga ekwazi ukuphakamisa umuntu, akakaguqe kuqala acele kubantu abadala, aphahle ababikele ukuthi impilo njengoba inzima kangaka, ngiyacela ukuthi ngothola usizo kumfoka sibanibani. Uma kuwukuthi indlela lekelela ngayo iqondile, ngiyacela ukuthi nane nivume okanye ningikhombise ukuthi kufanele ngiye. Wathinta indaba yethonga, ngiyachazeka uma ulibiza ngegama elithi ithonga. La emhlabeni sikholelwa entweni engafani. Kwesinye isikhathi akusiyinkolo, ulimo okhula lisetshenziswa ekhaya. Bathi abanye idlozi, ethi omunye idlozi yilaba abakini abangcolile noma bangakahlangani nabanye. Idlozi libi, ithonga lihle. Ngifisa ukuthi impunga isicacisele umehluko phakathi kwedlozi elihle nelibi, phakathi kwethonga nedlozi. Mhlambe mnewethu ake siqale sibeke umehluko phakathi kwedlozi nethonga. Lezi zinto zombili azifani. La kukhulunywa ngabantu esebephila emoyeni bobabili abangasaphila enyameni. Ngenkathi umuntu ephila enyameni ehamba emhlabeni omagada ahlabayo, kukhona izenzo azenzayo. Omunye wenza izenzo ezinhle ethongweni, omunye wenza izenzo ezimbi ethongweni. Uma sekufika isikhathi sokuthi lo muntu uyahamba emhlabeni, uma efike emndenini wakubo, ngoba wonke umuntu uma esehambile emhlabeni uyoya emndenini wakubo, akukho kwenye indawo la eyakhona. Noma ungazizwa le nkulumo ezikhulunywayo emasontweni ezinkohliso, umuntu nomuntu uma ehamba emhlabeni uye emndenini wakubo, uya kubantu bakubo, akukho kwenye indawo le yakhona.
uma efika emndenini wakubo uma kuwukuthi ukuhamba kwakhe bengaqondile ngenkathi ehamba emhlabeni omunye ubenezinto eziyimfihla bezenza yena wahamba mhlawumbe umuntu oyolanda isipoki sokumphakamisa siyamhlonipha thina uhamba ngeemoto ezinkulu uyicala ethongweni omunye mhlambe ubeshintshanisa amantombazana omunye eshintshanisa amadoda uyabona kuyicala ethongweni uma efika lo muntu ngalena abantu abadala bathola ukuhamba kwakho bengaqondile sicela ukuthi ubuyele emuva bangamniki futhi amandla okuthi akwazi ukukhuluma nabantu belele kodwa lo kade enza kahle bake bamthatha abantu abadala bamnika indawo emndenini bese baphinde bamnikeza amandla ukuthi akwazi ukuzikhulumela kubantu bakubo belele makukhona isidingo asidingayo yena ngenkathi efika kubona belele besebuthongweni kwasekuthiwa ke ngamathongo ngoba bafika sisebuthongweni kodwa lo suke enganikiwe amandla okukhuluma silele yena into ayenzayo uke afuna ukuzikhombisa uyabona angene kuwena ngokukudlozomela akubambe ngesidlozana uyezwa lona uma kuwukuthi wakhulela emakhaya njengoba wakhulela emakhaya umuntu uma kuthiwa ukubamba ngesidlozana usuke engakubambi kamnandi uyabona akuthi ngqi ngesidlozana into esuke eyenza kabuhlungu kuwena nedlozi ke lenza njalo likwenzisa into eyenziwa yilona ungayithandi wena uthola ukuthi lo muntu wayekade efeba angene kwingane le ekhaya isithanda amadoda ingane kanti uzama ukukhuluma ngoba kanikiwe amandla kwelamathongo ukuthi azokhuluma engane ilele isebuthongweni kodwa nuyidlozi ngoba uyayidlozomela uyenzisa lento eyayikade yenziwa yena uyabona ulapho kumehluko phakathi kwedlozi nethongo ithongo ilabo abafika sisebuthongweni silele idlozi kodwa lona liyadlozomela kubonakala ngezenzo umuntu esefeba omunye uthola ukuthi kubo khona isangoma esahamba singadeziwe sesiyabuya sizoqubuka phezulu kwakhe lo muntu kuphakeme idlozi ngoba kuphakeme umuntu okwazi ukuziveza kuyena emzimbeni Ngicathi uyibeke yacaca ukuthi sengihlala kuleyo kufeba lesizwe sethu sama 2000 lizofeba umuntu bese ethi hey to anti uthangithini washona efeba bese evika ngalokho cha ngicathi uyibeke yacaca impela le edlozi ngoba abantu abaningi bashayile futhi singakhohlwa ukuthi sesiphila esikhathini la nabantu sibathembile njengabalaphi bendabuko akusebona bonke abaneqiniso bebe bahlumekise kakhulu abantu kulento ethinta idlozi nethinta ithongo uthola ukuthi umuntu usenza izinto ezirong ukuthi angazi noma ngizokwazi nibabukele emakhaya ukuthi ngithi nginempunga umuntu ohleze ebhizi kangaka ngikwazi ukunibuzela ngayo yonke isimo mhlawumbe wena lapha emakhaya obhekane naso kodwa engifuna ukukuthinta kakhulu nenginokuzwa igenge entsha engangami negenge esakhula kwesisikhathi kweminye imizimpunga sekusela amantombazana odwa akekho ngisho umfana akho ngisho malume obaba bekho sekusele nje amantombazana ngabe osisi auntie kweminye imizi ukhona umfana naye usemncane ulwazi alinalo kanti kweminye imizi ubaba ukhona kodwa izinto azenzeki njengenjalo ngifisa ukwazi la nakho ke mpunga uyafika umuntu kuwe mpunga nginenkinga mhlambe yedlozi noma yesibongo noma yethonga mhlambe ngihlala ekhaya kodwa ubaba akaze ekhiphe lutho kwenzeka ngahlala ekhaya ngesimo thizeni mhlawumbe komalume akusekho umuntu omunye umuntu khona umfowethu njengimazi wayenenkinga ukuthi ukuzaleka kwakhe akamazi baba wakhe akamazi uma wakhe wathola sehlala komunye umuzi aze semdala naye uthi cha la akusikhona ekhaya yabo akazi ukuthi uzothi methi nokuthi ungwabani akazi yabo ngiyenze njani mina njengomfana kodwa manje into zami mangihamba ihamba ishayisa ngathi angazi into zami ihamba kancane ngathi bangishaye ngofudu kodwa ihamba nje ishayisa mangithola ngiyathola ukuthi inkinga yesibongo ubaba mayekhona mangithi ngiyayikhuluma lento kubaba ubaba akatshelwa ingane kwesinye isikhathi ubaba akekho kwesinye isikhathi uyintombazane lebhekane nalenkinga ayazi nokuthi izoyishonisa kwesinye isikhathi nangu nomfana usefuna ukuzolobola la ehlala khona ayazi noma ingabe ihlala emzini oright noma izolotshola endaweni eright abekho abadala mne wethu umbuzo wakho ujule kakhulu ubalekile futhi kakhulu yabona isisekelo mne wethu iyona nto ebaleke kakhulu empilweni yomuntu ophila phansi komthunzi la
uma kubheda isisekelo ungifuna ungizwe kahle ngikhuluma ngesisekelo uyabona isibongo mne wethu sisisekelo ngokwasendulo isibongo asiyona iID asiwona umazisi ngiqonda ukulapha umuntu iID yakhe ebhalwe okunye kodwa ngokwesintu nangokwemvelo isibongo sisisekelo ingakho ngizogxila kakhulu ekutheni uma ugejene nesisekelo into zakho nje zizophambana uma kuwukuthi azikakaphambani kunesikhathi esisayo la zizophambana khona ayikho ke mne wethu into ebalekile kumuntu nomuntu okuwukuthi azihluphe ngesisekelo sakhe kubalekile ukuthi uma wazi ukuthi ubaba wakhe akenzanga lutho mubuze ubaba wakho ukuthi baba njengoba ninomama ningazange nize nicace angifuni ukuthi ningashadanga ngoba ukushada ngokwesintu akufuneki kodwa kudinga ukuthi abantu bacace uyabona lona umama kwakade kowakabani isibongo ukuze wena uma uhlala kini kodwa ubaba wakho noma wakho bengacacile kube ukuthi uyazi ukuthi isibongo la usekeleke khona ikomalume bakho nakhona futhi kuyenzeka kube khona inkinga uthola ukuthi umama wakho naye abakhe abazali babekade bengacacile nakhona futhi kudinga ukuthi umlando uwazi ukuzaleka kwakho nokuzaleka kwabazali bakho siyeke ukwazi imilando yakoJuda engeke yasiza ngalutho kunomuntu othola ukuthi iBhayibheli ulazi lokho kusuke ekuqaleni wazi ukuthi uJesu uzalwa ubani uMateyu uzalwa ubani kodwa uma wakhe akamazi ukuthi uzalwa ubani akazi ukuthi uma wakhe ugogo wakhe nomkhulu babekade becacile yini into ebalekile mne wethu ukwazi isisekelo sakho wena njenganomuntu ukuthi usekeleke kuphi abazali bakho bona basekeleke kuphi ukuze nawe uzokwazi ukuthola isisekelo kuyisona ngqo uma uyintombazane kube ukuthi ulotsholwa ngaphansi kwesisekelo ekuyisona esikusekele ngoba mawuzolotsholwa ngaphansi kwesisekelo kungesona iyobhidlika leyo ayithinta indaba inkinga lezi esibhekana nazo kakhulu ikakhulukazi thina le generation yethu futhi ngeke ngithi mina igeneration yomkhulu obaba baqotho baphela lapho kungenzeka ukuthi ngirong kodwa nje ngokubuka kwami ngoba ontanga yethu nabancane kunathi usizi lefana mase kuziwa la ubaba kahlawulile ubaba wazalisa umama wamshiya ubaba walobola ngenkomo ezo7 kwaphela lapho kodwa uthola ukuthi makhamba futhi lento inokuhamba ithinte abantu izingane zokuqala thothi yize idibana nalenkinga manje iqala sekufanele ingane lokhu ihlupha wazi wathi usaliwa asonanga kodwa sifela amacala obaba kwakuyiyo lenkinga hayi uzichaza kakhulu kodwa Mpunga ngifuna manje sithinte le esihlukumezizwe ngoba imali lo wathi uyimpando yesono walikhuluma iqiniso kanti futhi imali yabadida abantu ngeke ngikushiywe Mpunga singayikhulumanga leyo kuthwala kodwa ngifuna ukwazi ngokwempunga isiqalo sesithwalo noma umlando wesithwalo ngokwayo mayisibuka ngoba ngeke sikuphike ukuthi sikhona mne uthi isithwalo sikhona futhi ekubeni khona kwaso isithwalo siyasebenza uyabona kodwa ngiyathanda mawuthi ake sichaze ngokwempunga yesintu impunga yesintu ke ithanda into ehlanzekile nehlambulukile impunga yesintu iwumuntu osebenza kakhulu nokholelwa kakhulu emakhehleni ayembethe nezalukwazi mina ngumuntu olithanda kakhulu ithongo nolihloniphayo izithwalo akuyona into engingawela kuyona mhlawumbe umuntu angangidida ethi uyangisiza kanti usiyangithwalisa nakhona futhi amathuba amancane ngoba elami ithongo liyakwazi ukukhuluma lingitshela ukuthi awuwele entweni nje uyabona la kulafika nje la ngitshela lathi izulu lezandla ungabolinga ulithinte nokulithinta isikhafula mlilo uyabona usuke umuhleke uma uwumuntu unethongo elikhulumayo wonke umuntu angaba nesifiso sokuthi ithongo lakhe likhulume okungeyona into elula kubantu ngoba sebangenwa kakhulu inkolo yabaxova imiqondo abantu bazi ukuthi inkolo iyona into ekufanele umuntu ayibeke phambili kanti into ephambili ikini kunenkolo abantu abaningi bagcina kakhulu imithetho yasemasontweni imithetho yasemakubo bakhohlwe iyona kanti yasemakubo iyona ukuphila ngabakhuthaza abantu ukuthi
ayikho into ebaluleke ukudlula ikini, ayikho into ebaluleke ukudlula abazali bakho, ayikho into ebaluleke ukudlula umthetho wakini. Musa ukuhlonipha umthetho wasesontweni ngaphezulu komthetho wakini. Into zakho ke zoqala lapho zilunge. Mhla wahlonipha ikini nomthetho wakini nabazali bakho, ungahloniphi kakhulu umfundisi nemithetho yakhe yasesontweni, uze nayo kini uzolawula ngayo kini, into zakho ngeke zihambe kahle. Manje lento ke esithwala umne wethu ikhona, kodwa ayihlambulukile, ayihlanzekile. Ngiyafisa ukuthi lokho ngikubeke. Singcolile Umuntu umne wethu, umuntu osuke ethwele umne wethu nosazohamba aye kothwala, kufanele azi ukuthi lowo muntu uphehlela umndeni wakhe amanzi amnyama. Futhi lowo muntu kufanele azi ukuthi uma esedlulile emhlabeni kwelamathongo ngekayithola indawo, uyoboshwa ejele lomndeni. Kunomuntu othola ukuthi kubo akukaze kuboshwe umuntu, akekho umuntu okwaboshwa ejele, kodwa kube khona umuntu amphuphayo esejele eboshiwe. Lowo muntu loyo akakaze aboshwe emhlabeni, kodwa ngale kwelamathongo uboshiwe ngokomsebenzi yakhe ayenza. Nomuntu-ke naye othwele usuke ephehla amanzi amnyama emndenini, uyofika aboshwe mne wethu. Ukuthwala nje kuyinto engasile, kuyinto engalungile. Ayikho into embi ukudlula ukuthwala, ngoba abantu bakini usuke ubacindezela, ithongo lakho usuke ulicindezela uma uthwala, ngoba alisasebenza lona. Uma kwenzekile wathwaliswa ngalo, usuke ulenza izigqila, ngoba abanye bayakwazi ukuthi bakuthwalise ngedlozi lakini, baphendule lona ukuthi likusebenzele. Alisenzi manje izinto ekufanele ukuthi likwenzele zona, kodwa seliphendulwe isigqila. Iyona-ke lento eyokwenza ukuthi ufike kwelamathongo uboshwe. Sisakhuluma la Mpunga kusasa uLesithathu. Yeah. Noma ngoLesine ngiyeMaritzburg. Nginosisi uyakhala usisi. Uthi uma wakhe wayithwela. Madoda. Uthe mayishona uma wakhe isithwalo sathathwa uye. Efonini akachazi ukuthi wasithatha ngokwentando yakhe noma sawela kuye. Ngokuphoqa kwesimo akachazi, kodwa into ayichazile lesithwalo sesilibheng la ebaleni, uzwa ngitshela nokuthi ingane yakhe ishonile ingenxa lesithwalo. Ubengifonela impela ekhala uyinyembezi. Nje phakathi kwakusasa nangoLesithathu ngizobe nginaye lo mama. So mawukhuluma ukuthi isithwalo siyinto embi, futhi yabo kuye ngokukhuluma kwakhe sesisiqalekiso. Kodwa umuntu uzothi ke Mpunga umkhulu wayithwele. Yeah. Umkhulu wayithwele enemfuyo kubatshazwa. Sasenga amasi izaqheqhe ubuthaphuthaphu. Kwakwazi ukuthi amasi adliwe ekhaya. Yeah. Sasingalambi. Umkhulu wayehlaba njalo ngoKhisimusi esihlabela inkomo nembuzi nemfuyo yayithe nje chiphisaka. Yeah. Kodwa umkhulu wanelwashiya ehamba imfuyo. Ngikubeka emqondweni ngezisibonele ngemfuyo ngoba iwona mnotho womuntu omnyama la olele khona. Ngeke ngisho ukuthi owawu namanje incathi ulele khona more than ivele imfuyo isingaphezulu. Ingakho sekhona inkomo zomiliyoni. Kunjalo. Omunye umuntu emakhaya uzothi nasithe usemncane likhona iziko lemfuyo. Yeah. Ngi-aware lokho, kodwa ngibona ukuthi iziko lingathi umkhulu mayishona bese liqeda zonke inkomo. Uzothiwa inkomo ishawe inyoka emfuleni. Mithi niyavuka kusasa ilele zu3 itholakala ibheke phezulu angisazi zize iphele inkomo zakulowo muzi. Bese bethi ke mfana khona cha Mpunga umkhulu wayithwele ngikutholile lokho. Ngenxa yokuthi mhlawumbe le nyoka igcine yaqeda inkomo bisifuna ukuqeda nathi thina into ephefumulayo la ebaleni yashaya inkukhu yashaya imbuzi ibisifuna ukungenela nasebantwini sayithola leyo nto leyo. Mnewethu ake lento ngiyibeke kanje. Ngokolwazi impunga yesintu enalo. Uyabona imfuyo ukuze izobaningi. Awukuthwaleli lokho. Kodwa uke ube neziko lokuyandisa imfuyo. Iziko nesithwalo kuhlukene. Wayibona lo? Qonda lokho. Iziko nesithwalo. Ngenkathi uneziko kodwa kukhona uzokhumbula ukuthi endulo omkhulu bethu inkomo zabo zazihamba nje zidihlalele ziphinde zibuye futhi zize. Uyabona? Uma kodwa kuukuthi wena kukhona nenye into osunayo ezosekela nayo la ekutheni igadi imfuyo. Babegqiba inyoka nje ibulule esibayeni. Wayibona lo nto? Hayi okwebululu mfowethu ukuqinisa
ilokhu njalo yabona imfuyo yakho ukuthi ikwazi ukuthi iqine lokho akunankinga lokho akusona isithwalo nanoma ngabe ubani ofuyile ngathi uthola ibululu ahambe esangweni agqibe ukuze inkomo zakhe zizokwazi ukuthi moke wathinta inyoka wathinta umuthi sesiyabaleka manje sithi hayi isithwalo uyazi ukuthi inyoka yesithwalo akuyona inyoka le wena oyaziyo eyimvelo kaNkulunkulu kodwa inyoka yokwakhiwa manje uma ukhuluma wena inyoka eyakhiwe ngamakhuba lathile ngemithi ethile inyanga zokutshela mhlawumbe ungathola inyanga eyokwazi ukukuvulela leso sifuba ukuthi ngeke bakutshele ngoba phela inyanga lezo zinto bayazigodla kodwa inyoka yesithwalo akuyona le nyoka le eyimvelo ibululu inyoka eyimvelo uyabona lo uma uthatha ibululu ligqiba lapha akunankinga lokho uyabona kodwa uma phakathi kwekhaya umkhulu kuukuthi ke wayethwele ngokusho kwakho kodwa futhi eneziko iziko alikho libiziko yabona ufana nanomkhumiso umkhumiso nawo ukho mubi ngoba uyakwazi ukuyenza imfuyo inone iphinde futhi izalane yande neziko futhi ngokunjalo uyabona liyakwazi ukuthi imfuyo liyenze impela nje igcwala isibayithi ichithisakala kodwa uma kukhona enye into eyisithwalo uzobona ngokuthi uma lo muntu esedlulile emhlabeni udlula kabatshelanga imithetho nemigomo yaleyo nto yakhe bese laba abaphilayo bangasakwazi ukuthi bayigcinele leyo nto imithetho yayo bese emva kwaloko ihlaba imfuyo usuke ethweleke umuntu menjalo nakhona futhi kuyiziko wena mne wethu kungenzeka ukuhamba kwakhe umuntu iziko leli ngoba uzothola ukuthi iziko mhlambe nalo kukhona into ethile mhlambe eyenziwayo ukuze imfuyo ikwazi ukuqhubeka yande kodwa uma engazange abatshela abasele bangasayigcini leyo mgomo bese emva kwaloko imfuyo ke ilahleke iphele ngesizathu sokuthi le mithi lapha efakiwe la ifakwe khona ayisakwazi ukuthola lamandla ekade wathola uyayibona lo ngoba phela iziko malakhi yona mne wethu kusuke kuhlanganisa imithi ethile mhlawumbe inyanga izokutshela ukuthi ngosuku oluthile mhlawumbe kufanele wenze ukuthi uyakuvuselela uma lingasavuselelwa imfuyo phela vele ke izoncipha iphele kodwa iziko mfowethu angilazi mina lilibi iziko into engiyazi yimbi isithwalo iziko lihle isithwalo sihle iziko luwumuthi iziko ingxube yemithi ethile uyabona namafutha futhi kwesisikhathi kuyenzeka angene kuya ngeziko ukuthi elani uyabona ngoba okuningi ngesikwazi ukubalula kodwa iziko nje lento ekhona iziko uyakwazi ukuthi ngisho izingane zakho uzizala ube neziko lokuhlanganisa zikwazi ukuzwana izingane nabafazi futhi kunjalo uyabona izinto lezi ezikhona ezazikhona nasendulo eminye imindeni ukuthola ukuthi iyathandana kanti ikhehla lakhona kunento ethile la yenza iziko nje lomndeni lokuhlanganisa umndeni ukuthi uzwane hayi lento yokuxabana nokuxovana kwemndeni ukhuluma ukuthi nabafazi omunye umuntu uzothi wazi wamncane sithe ukubiza leli gama kodwa ngiyaxolisa cha igama lesintu nje umfazi owesifazana oganile umfazi uzothi omunye umuntu okwazi ukulibiza lelo gama wena ungenayo hayi ayikho leyo nto phela owesifazana oganile wena mne wethu umfazi ngoba ufazi ngenyongo yakomunye umuntu igama lesintu hayi ukuthi igama elihlambalaza abaningi bake bathi unkosikazi unkosikazi umfazi wenkosi owesifazana ogane inkosi inkosikazi kodwa owesifazana ogane umuntu ongesiyona inkosi umfazi okay bengifisa ukuza la uthinte ukuthi isithembu uyakwazi ukuthi naso usithi ngqi sizwane ukhona lo muthi nakuba ngeke ngibalule ukuthi ukhona ngoba nginawo kodwa izinto lezi endulo omkhulu bethu njeka nomuntu wembulelwa amakhehla izinto ezazikhona endulo ababekwazi ukuzenza mina ikhehla nje elukhokho kama elisondele kakhulu hayi mfowethu ngathi mangifuna umlando walo amakhosikazi ayekhona engaphezulu kwa5 kanti futhi wayeyinyanga uyabona manje kusho lento engitshela yona wekhuluma into ekuyiyona ukuthi likhona iziko lokuthi abafazi ngoba nje ikhehla lami lekela ngitshela ukuthi umkhulu engitshela umlando wakhe ukhokho kamama khona unkosikazi awayenaye washona wabe sethatha udade wabo
kwakunensizwa phela kuqala hayi thina bamanje esisaba abantu besifazane basehlula amadoda kufanele akuvumele ukhuluma lento ngeweekend bengiyi kwaMhlaba Lingana le u2+2 inyanga madoda ugogo logobile enza iThanksgiving kababa noma wakhe kuthe kwenzeka konke kuthe sekukhuluma abazali ngathola ukuthi ubaba wakhe uSibiya naye ushanga 2 izelamani madoda ayibahle kakhulu kona mabelamana yabona mabelamana ngoba abandawonye bazothi mabezondana bazondalelana ayibahle kakhulu mabelamana ukuthi ke bengibuza ngeziko lokuhlanganisa omakoti ngoba kube leyo nyanga siyazi ukuthi inalo noma sizwe igodla bese ngalibiza igama la ibizwe iqeda imali ngoba insizwa ezengangami zithatha isithembu somjolo asikho phela isithembu ubezohambe ufuna lo muntu bungabona bungathola uline uthe bebengeke uthole ngoba leya insizwa eqondile leyana ifuna umuntu onesigcawu hayi umuntu ohambe waye esontweni ayimfuna umuntu ohambe waye esontweni ngoba umuntu ohambe waye esontweni washada akanayo umfazi lo muntu akanayo indoda lo muntu umkhwenyana labo bantu bayefana nabantu abakepitiwe makuthiwa sikhuluma iqiniso isiningi ngoba izingane ezizalwa abantu abashadile ngeveyili lezo ngane lezo ziyahlupheka zidonsa kanzima ngoba zisuke zisebenzisa isisekelo sika baba kanti kufanele ngabe zisebenzisa isisekelo sako malume baningi abantu abashawa into efana naleyo esemdala umuntu akabuyele komalume into ebalekile ukucaca wena wesifazane kufanele ukhishwe kini ngembuzi uhambe uye la uganwa khona ufike umukelwe khona uphinde uhlatshele inkomo uqholiswe usuke umfazi ke lapho uphelele kodwa uma ukuthi akwenzekanga konke lokho usefana nentombi yakhe lo muntu nakulobolile ngoba ilobola limganisa umuntu mangathi asigeqa amagula mpunga ngabe ngidlala ngababukeli kuze ababukeli bezokulambela bezongifonela usuku nosuku bethi sithe impunga ayibuye nolwazi fanele ngikuvale la sizothi koyilandela ihloko sizoyithinta ngesiqephu esinye esilandelayo impunga ngicela ukuthi niyamukele eMakhaya TV kohambe niyibone izosisiza ezinkingeni eziningi niyazi ukuthi la eMakhaya sikhuluma izinsizi zabantu sikhuluma usizi siyakhala usuku nosuku abantu bebike izinkinga zabo engapheko kwenza kodwa ngicathi okunye okuningi okukhulunywe impunga kungameluleka umuntu khona abantu abathi sithengi nenkinga ngifuna ulwazi nginenkinga yesibongo izinamba zempunga ngizoyishiya la ongayithinta wena kudinga ukuthi uzuthinte mina mawubona ukuthi unenkinga edinga isintu nenkinga edinga isibongo unenkinga oyibona ukuthi udinga inhlambululo ukuthi uhlambulululeke uzokwazi ukuthola i-direction e-right impunga yesintu ikhona kanti nezincwadi zawo ziyatholakala nazo zinolwazi esilidinga singabantu abamnyama ngenzeka ukuthi uthanda ukuyifundela izincwadi zothando akufunde incwadi ethi indlela yesintu ubone ukuthi ngeke uze usave imali ngokuthi uye enyangeni inyanga ikutshela ukuthi makufanele nenze umsebenzi kini yenzani into engabe yakini uyazi ukuthi la ekhaya ngoba sizokwenza umsebenzi sokwenza kanje fanele uzoqala enyangeni inyanga ikubhekela ukuthi hayi wenzeni umsebenzi uzoba right noma uzoba wrong ufunde incwadi ethi yokhuluza ukhokhoba uzokwazi ukuthi mawuyinsiza noma uyintombi kuze uzokwazi ukuthi izinto zakho zisahamba kahle zesintu iyiphi indlela eright noma ubona ngani masubona ukuthi kuyabheda khona abantu abanesiphiwo ababona ngephupho njengoba dishile impungu ukuthi khona abantu abazokutshela nje ukuthi kuleli viki khona into embe ezokwenzeka ekhaya uyayibona thu uyaboniswa khona abanye abantu ababona ngetekisi simshaya nje ukuthi izinto zakhe ziyabheda kanti uma ungathola izincwadi zempunga ungakulithola usizo kanti ke futhi ke nakho kubalekile nina abantu besilisa enhlezi ningibhalela ukuthi nakho ngathi ngisaba ukusho khona abantu abadala kodwa uyabona wena ndoda lapho enokhala ukuthi ipeni ngathi alisafuna ukubalisisa kahle impunga yesintu ke inawo amakhambi athi moke wawathi karaqa mongasaba ukuthi uchathe wathi uchatha ngemuva umama uyojabula umama uyothokoza uyovuka kwenzela ibreakfast in bed mnewethu usathinta khona la kwimbiza yamadoda yokuthi uma ipeni uinku ngasaphumi kahle ningasafuna ukubhala sikubeke lokho kunomuntu mnewethu othola ukuthi uveli lo muntu lo uselimele mhlawumbe ubedla amaphilisi athi mayiphuza imbiza uthola ukuthi imbiza imithambo yakhe ayisakwazi ukungena
lowo muntu loyo akangajahi ukuthola imbiza ekuthiwa iyajeka ikhuphula amandla. Lowo muntu usuke edinga ukuthi elashwe kuqala. Umuntu akazazi umuntu ukuthi cha mina ngidle kakhulu amaphilisi. Ngicela izinto zokungilapha ezongiklina ngichathe ngiphuze kuvuleke imithambo. Uyabona? Ngoba umuntu ufike athenga imbiza kanti uvela ulimele. Imbiza ingakwazi ukukhikha bese athi imbiza ayisebenzi omunye umuntu kodwa ibisebenza kuyena. Uyabona? Kunomehluko phakathi komuntu oselimele odinga ukwelashwa nomuntu odinga ukuthi azihlanze. Ongenayo inkinga kulo muntu udinga ukwelashwa. Uma kuwukuthi ipeni uyalibona ukuthi liyabhala kodwa libhala kanye bese libhale ngakusasa. Uyayidinga ke wena iyogadi nochatha ndoda. Kodwa uma kuwukuthi asabhali inhloko ikhomba phansi udinga nje wena ukuthi ulashwe kahle noma futhi uma mhlambe umuntu onoshukela udinga uqala uthola into ezoshukela kuqala zikulaphe kahle. Emva kwaloko ke uzobe usukwazi ukuthi ke uthole iyogadi yamadoda. Ngoba cha amadoda sesinenkinga nje amadoda athi evuka ekseni evuka elithini. Hayi. Indoda evuka ijekile indoda. Ayakufanele kube kanjalo. Uxhumana nempunga yesintu ngenamba sizoyibhala la khona abasaba ukuchatha ikhona iyogadi iphuzwa ngapha khona abangenankinga nokuchatha khona ke abathi ngifuna ukwenza konke abachatha imne wethu ayikho buhlungu ikahle. Iyasiza ngoba noma kuthiwa neqolo uyabona ayinankinga. Ukubekezela nje kancane. Kungenzeka ukuthi ipeni liyabhala kodwa iqolo lakho aliphushi. Impunga yesintu ikhona. Impunga yesintu ikhona ke naku impunga yesintu TV ithinta izihloko ezu1000. Isihloko nesihloko basihlalela phansi izihloko namhlanje siyithe khephu. Kanti uma ungaya lapha kwimpunga yesintu uzothola ukuthi isihloko nesihloko sine episode yaso. Angazi noma khona safuna ukudlulisa impunga. Amne wethu mina ngeimpunga yesintu ngibonge kakhulu kubabukeli eMakhaya TV njengoba ushilo ukuthi impunga yesintu ishicilele incwadi zethu azixoxe inganekwane zifundisa isintu ziyakuchushisa ukuthi uma umlanjwana uzaleke kanje udinga ukwenza ukuthi nokuthi zibalekile kakhulu bafowethu. Uma uzidinga uyakwazi ukuthi uye kuwebsite yethu www.impungayesintu.co.za. Yonke into uzobe usuyibona lapho nentengo yazo nokuthi uma ufuna ukuzithenga uorder kanjani yonke into ikhona kuwebsite yethu. Ngibonge kakhulu uNcwadi. Sibonge emakhaya yimi umshana wenu lo enimkhalayo ngeintroduction cha senginciphisile ngincomeni phela engakusho nje ukuthi bye bye sizoqhubeka abantu abanjengempunga sohlezi sibasondeza njalo eduze kwethu nabanye abantu abawosolwazi ngoba omunye umuntu uzothi nina sitheni yakhetha mina ngikholelwa esontweni lento enide nikhuluma yonke nje imbudane cha sizohamba ngelinye ilanga sizomlanda umfundisi naye abeke iside lakhe uNkulunkulu usasinika yini freedom of expression. Sizomlanda umfundisi bani naye ehlale la kanti futhi sizomlanda nenyanga ethwele mhlambe nje u2+2 nizombona lo ezokutshela emehlweni ukuthi mina ngiyathakatha ngazalela ukuthakatha naye asitshela ukuthi indaba ethakatha ngoba sithini la siyikhaya sijajani ngabe wakhipha isisu mo wakithi uyohlezi ungwakithi into esizokusiza ngayo ukuthi sikugeze sikukhombisa ukuthi hamba ogezayo ngoba usuwonile sikushwelezele makufanele sikushwelezele la kushwelezwa khona impilo iqhubeke ngabe angazi wenzeni ngabe ubuye ejele mawunekhaya ikhaya kuye kuthiwa ukho umgqomo ukulahla umuntu kodwa siyakukhulisa sikutshela ukuthi waphambuka lamne wethu indlela yokuphila ile engakusho nje ukuthi bye bye.